Yaba mfowethu, semhlabeni la isemhlabeni, emhlabeni la esikhona. Umhlaba wethu sonke akekho umuntu onomhlaba. Mina angivumi nje manje emhlabeni, hayi angivumi nje. Novuma nodwa angivumi. Mina ngiphika noma usukhuluma into enengqondo ephilayo ngiphike. Why ukhuluma into ephilayo? Uzonginikeza inqwaba esizathu khuluma leyo nto leyo ephilayo. You understand? Angivumi namanzi emhlabeni, nami ngiyaphila ngila emhlabeni, ngiphila ngendlela yami emhlabeni la engiphila khona. You understand? So uma ufuna ukungiphilisa ngendlela yakho, usho kangakanani ukuthi lento oyibonayo ngiyayibona nami ngiyibona ngale ndlela oyibona ngayo wena. Ngalesikhathi leso sibona uma ubona ku-o'clock usho kangakanani nami ngibona ku-o'clock. Ngoba singafani nje awucabangi yini ukuthi sibona ngendlela ezingafani? Why ufuna ngivume yakho indlela, ufuna ungivumisa, why ufuna ngiphilise yakho impilo? Ya emhlabeni akwenziwa kanje, uyithathapha naleyo nto leyo ukuthi akwenziwa. Mina lokho engikwenza usho ukuthi ku-wrong. Uma kuwukuthi akukho, why mina kumele ngikwenze? Why ngikwenza-ke mina uma kuwukuthi akukho? Uyabona ukuthi ngi-different. Why ungafuni ukufana nami wena? Why kumele ungenze sokwakho? Why ungafuni ukwenza okwami wena? Angivumi namanzi emhlabeni, hayi. Ayivumani, ayivumani. Vumani angivumi. Mina ngivumelana nami. Uma ungafuni ukuvuma wena silwe-ke sibone ukuthi ubani inkunzi. Uma ungihlula ngeke ngivume nakho ungihlule, ngizovumelana ukuthi ungihlule ngoba angivumi. Shuthi uzovuma wena ukuthi ngihlule bese ngiyakuhlula. Shuthi somele uvume-ke ukuthi ngikuhlulile nokuthi-ke wena uyabheda. Somele wenze lokho kwami engikubona ku-right wena. Eish. Asifani emhlabeni. Why kumele ungivumise? Singafani. Yabona uyangijwayela ungivumisa into yakho. Le nto yakho ayisebenzi le. Le ayisebenzi le nto yakho. Uyangivumisa. Why ufuna ungivumisa? Uyangishintsha. Shuthi mina ngiyabheda. Kwenziwa ubani lokho engikwenzayo mase ngikuyeka mina? Ubani ozokwenza?